unithulela manje umfana lo a young boy siphuma naye koSoweto ubhubhisile young boy 15 years lo mfana use faith mission ebandleni kaShanga eSikhawini udla amacassette ama-DVD ama-video ami uyazi ubothi nangu NJ nangu Tsuna noma ngathi uyangizonda uNkulunkulu uzovusa abanye osithole lalela ngifuna uyibuze emzali ukuthi ukube yami ingane binje hayi mncane kodwa ushumela uthi waqale na 5 years 6 years ukuzwa the voice of God angazi wakhulekela ugogo ongaboni emehlweni namhlanje nizobona ama miracles enzeka ngentwana ngoba uNkulunkulu wena usabheka iskate uNkulunkulu adlula uthi umoya ingcwele ngo2005 tshela laba abantu ukuthi abantu besifazane they must put on their spiritual pair of trousers ngoba God uzoqala amabandla amakhulu mega churches ngabantu besifazane amadoda amphoqile uJehova manje God is raising up women azohamba ngawo adla umhlaba. Get ready. I want to prepare your heart. Unenkinga kona abantu abadala kodwa bahemayo uma babeka ipulpit. Abathi asikwazi thina lokho ngekhathi esinye isikhathi manje. Cheka musifuna ukosiphilisa ku1950 u2010 manje. Ngifuna ube nomona ukuthi eyakhe ingane 15-year-old boy eyakhe ingane ibhizi ngenibona ingane zethu ukuthi ziwazonke amaculo lawa ama-artists esingisi kodwa bingazazi isingisi saseklasini. Aw ingane zami zaba shocked ukuthi sithawu kanti Daddy my daughter ingena ku-internet ibona lama artist asanganisa ingane zenu ukuthi kanti akhonza uSathane njengoba bona baze babe nehlelo lodwa mhlawumbe bapenda ihlelo kanje manje obavala ifashion labantu bakhonza uSathane Kanye West Beyonce uMichael Jackson wafa engasiniswanga what I sold my soul to the devil. Nkuzimala ngedevil lo wathi ye kuzimala ngestabani wekhonsatane ubani uLuther Van Ross basanganisa ingane zenu bantu bami bayabhubha ngenxa kusolwa asime ngenyawo usangithanda ngicela lalela tshela makhelwane uthi makhelwane fasino seatbelt kade sinalo mfana eKagiso wadiliza umlilo wachallenge wonke abathakathi bakaLehanyana abantu abangazi vele uLehanyana akakhonza uJesu khona bonke abantu azi angiyeka khona angiyeka khona abantu mhlawumbe uyintatheli nje. Are you ready bazalwane? Give ukuzala ukuzelula amathamba. Wothi wabonani umfazi ongazalanga? Bazalwane, ake sibone ukuthi sithi isiZulu inkunzi isematholeni. Iyingozi angiphinde ingozi leader engathi give birth to other leaders. Uyingozi umfundisi olokho afuna kwama yena. Niyabona ukuthi ngale pulpit nginikeza abantu ngoba siphiwe izinto ezingafani. Indlu wathi uNkulunkulu kimi ayakhiwa italent eyodwa, yakhiwa amatalent ahlukene. Nomzalwane akakhiwa isiphiwe sodwa, wakhiwa iziphiwo ezahlukene. Wena uswajwayela umuntu oyedwa, abanye usabezwa ngoba ujwayele lo papa wakho. I lay my life before
Jesus. Speaking a little brother, Lungisan Simelan, Wekaka, second him shine his hand. Speaking a little Funny he's selling all over. Ladies and gentlemen, there comes the moment of truth. Allow me to introduce to you the young Joshua, the young lion, the young David of this time, the giant killer, the killers of Goliath. Ladies and gentlemen, let's welcome Evangelist Sphamandla Hlatshwayo from Apostle Faith Mission, Eskawini, Shani Sandla. I lay my life before you. Hallelujah. I lay my life. I lay my life. Hallelujah. Before you. Akuphakamisa izandla zakho namhlanje mbama etendeni. Vala amehlo akho uma evaleka. Phakamisa izandla zakho kakhulu. Sidlula ikhanda lakho. Vula umlomo wakho uhlabelele. Uthi Oh Jesus. Shabelela namhlanje phama. Before you, Lord. I love you. I love
sengawe. Hallelujah. Akekho fana nawe. Hallelujah. Akekho lingana nawe. My Jesus. Akekho ngafaniswa nawe. Hallelujah. Uyinkosi yamandla. Uyinkosi yomlilo. My Jesus. Uyaqothula. Jesus. Hallelujah. Namhla kusihlwa. Sondela kuwe. Kuleli tende. Phansi moyingcwele. Amandla omlilo ayagijima. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Thank you, Lord. Amandla omlilo is running from the floor, coming upwards by the pillars of the tent. Nkulunkulu wathona amandla onke. This tent is circulated by the fire and by the power that raised Lazarus from the grave. Jesus. Shaya izandla zakho and give him the praise. Thank you, Jesus. Singahlala phansi. Thank you, Jesus. Ooh. Oh, Jesus. Hey. Ay, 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 ay. Hey. Come on, somebody. Ay, glory be to Jesus. Akangibona isitha sika Satan namhlanje ntambama. Hallelujah. Glory to Jesus. Akangibingelela ibandla kaNkulunkulu ngokukhulu kuyithoba ngibingelela ubaba. Fundisi baba wami. Fundisi NJ Sithole. The bulldozer, the caterpillar. Hallelujah. Glory to Jesus. Siyathanda bazalwane ukubingelela bafundisi bonke abakhona phakathi kwethu egameni lika Jesu Kristu. Nabo mama bafundisi kanjalo. Nazo zonke ikhundla ikhona amabishop amadikoni. Yabona nakho kona bonke bazalwane bakhona. Mhlambe ngahluleka ukubala ngokwezigaba zakhona. Hallelujah. Bari kakhulukazi ngithanda ukubingelela ubaba umfundisi uSithole. Hallelujah. Indoda lebazalwane sonke masikhula esibonele kuyo. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Indoda begijima nomlilo. Hallelujah. You know bazalwane ayikho into engiyithanda njengevangeli elihamba nomlilo. Hallelujah. In our days we go beyond and become Americans, yet there is no fire. Glory to Jesus. Usathane akasatshiswa indlela esixuma ngayo masikhonza uThixo. But usathane usatshiswa into esuka enhlizweni. Usathane is not terrified. Mawuthi blessed be the name. Yes, blessed be the name. But into esabisa usathane ukuzwa umlilo uqubuka ngaphakathi. Noma kuzoqubuka umlilo kuyasetshenzwa nikidolo ukutsha kwalo. You need to go down on your knees. Umlilo awulandwa ngomsindo, but mawufuna umlilo uyapha. Asakutshela Satan akanandaba noma ibandla lingagcwala noma ibandla lingaba auditorium, as long as umlilo ngakho akananqaka uSathane. Bathinta phathisa uSathane ngesisu, into etaselisa uSathane ukusho ubukhona bukaThixo phakathi kwenu. Shanda rababa sethe. Namhlanje ntambama ngiyayizwa ingalo yakhe. Namhlanje ntambama ngiyawazwa amandla akhe. You will never be the same again. Be ready to receive your miracle. Be ready to receive your miracle. I'm talking to somebody. Be ready to receive your miracle.
siqala ukufunda from verse number 1. Kama lami nguSphamandla, isibongo sami ngokaHlatshwayo. Mntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Hallelujah. Ibe nenhlanhla mangamukela ivangeli, ngamukela ivangeli limhlukanisayo umuntu nesono. Hallelujah. Glory to Jesus. Konza under the leadership of Babu Shange, Babu Mongameli. Hlala esikhawini la ngihlala khona. Kumntwana kaNkulunkulu okubaleke nakho konke. Hallelujah. Glory to Jesus. John chapter 11 bazalwane siqala ukufunda from verse number 1 bese siyathandaza. John chapter 11 verse 1. Thank you, Jesus. Verse 1. Kwakukhona othile ogulayo, uLazarus waseBethaniya, umuzi wakubo kaMaria nodadewabo uMartha. Verse 2. uMaria kwakunguye owagcoba inkosi ngamafutha, wesula izinyawo zayo ngezinwele zakhe. Umnewabo uLazarus wayegula. Verse 3. Ngakho ke odadewabo bathumela kuye bathi, Nkosi, bheka lo omthandayo Underline uyagula. this word, lo omthandayo uyagula. Can you say it with me, church? Lo omthandayo Uyagula. Cela uqhubeke. Verse 4. uJesu esekuzwile lokho wathi, lokhu kugula akusikho okokufa, kodwa kungenxa yenkazimulo kaNkulunkulu, ukuba indodana kaNkulunkulu ikhazimuliswe ngakho. Ukuba indodana kaNkulunkulu ngamanye amagama ukuze mina Jesu ngikhazimuliswe ngakho. Qhubeka sisi. Verse 5. Kepha uJesu wayebathanda oMartha nodadewabo noLazarus. Kapho Jesu wayebathanda oMartha nodadewabo noLazarus. Qhubeka. Verse 6. Ngakho ke kwathi ezwa ukuthi uyagula, wahlala futhi izinsuku ezimbili endaweni abekuyo. Oh yeah. Verse 7. Emva kwalokho wathi kubafundi bakhe, asibuye siye eJudiya. Verse 8. Abafundi bathi kuye, Rabi, abaJuda basandu kufuna ukukukhanda ngamatshe, usaya futhi khona na? Verse 9. uJesu waphendula wathi, Verse number 11. Verse 11. Wakhuluma lokho, emva kwalokho wathi kubo, uLazarus umhlobo wethu Our friend Lazarus is asleep. Qhubeka sisi. Kepha ngiyahamba ukuba ngimvuse. But I am going there to wake him up. Ubese ngicela uya ku verse number 43. Verse 43. Esekhulume lokho, wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Lazarus phuma. Lazarus, come out. Akumemeza kanye nami. Lazarus, come out. Lazarus, come out. Hallelujah. Akasibuye, okay. Leli Bible lasifunda khona bazalwane. uJesu ukhuluma nabafundi bakhe. Hallelujah. Now, mawufunda from verse number 1, uLazarus. Leli Bible from verse number 1, uLazarus umngani kaJesu. Khona bazalwane. Maria noMartha behambisa umyalezo kuJesu bathi uLazarus, underline this word, whom you love is sick. Now the question I'm asking myself, ngoba bahlala naye yena he is life, how come they are sick? Khona bazalwane. Angeke nisho lo amen bazalwane, ngenxa isikhathi sethu sithandaza sihlukane. Now let the Bible uLazarus uyagula, but kunanto engixakayo. Lazarus is a friend of Jesus, but the friend of Jesus is sick, and Jesus is the Prince of Life. There must be a mistake. Jesus is life, and Lazarus is a friend of life, but Lazarus is sick. And underline, Lazarus is not a colleague of Jesus, but he is a friend of Jesus. Oh, come on, somebody. Akuyena umhlobo kaJesu, but umngani
ya Jesu. Oh, the friend of Jesus is sick. How come? Leli Bible wahlala uJesu. Asaswile ngemeko kaLazarus wahlala. Ngoba kuyenzeka eswe ngesimo sakhe ahlale. Ake ngutshale, his delay is not his denial. Ukuhlala kwakhe hayi ngoba ngazi ngemeko yakho. Uyazi ngengxaki yakho, inkinga usahleli. Wahlala uLazarus, my friend is sick. Ake ngisho lento, uJesu umede ngudumo. Uyakhohlwa ifriendship enayo. Athi I need the glory now. He deserves the best. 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 Kuya kwenzeke kanti bishop lishumayela ushoxhalise engxakini. How come he needs the glory? Mayidinga udumo uyakhohlwa na umnikelo unikelile. Mayidinga udumo uyakhohlwa na imthandazo uyithandazile. He needs the glory now. I'm afraid, Lazarus, you are my friend, but this situation is too urgent. I need the glory. I'm gonna use my friend to get the glory. Deserve the best. He deserves the best. He deserves the best. He deserves. Yeah, yeah. He deserves the best. But you got to nigala. Wafelelwa imeko engasveleli nathi singanigeli. Inqaku uThixo udinga udumo. Naye adinga udumo. Kunzima kufaka kuso. Ake ngutshele hayi ngoba engazi ngesimo sakho. Uyena okufakile. Ngoba udinga udumo. Jesus is a man you can't confirm. Mighty Ngutum, he forgets about the friendship we have. Lazarus, I love you very much, but now I need the glory. Fanele makhelwane bake bahlebe ngawe. Fanele abantu bake bagxeke. Fanele abantu bake bakhulume ngawe. I need the glory. He deserves the best. He deserves the best. Nigela katukhala katumdumisa bake bahlabe ngawe kusabe ngathi uThixo ukulahlile hayi udinga uduma Jesus you deserve the best you deserve Shatala baba Shatala my friend, but this situation is too urgent. I need the glory. Fanele ngikufake ebhodweni bonke abantu bathi uThixo wakho ukulahlile kanti I'm working, I'm on the way, I'm looking for the glory. I'm such you deserve the best. You deserve the best. You deserve the best.
Lazarus, I love you very much. You are not my colleague. You are my friend. But now it is too urgent. It's about me. It's not about us. Something udum. Ake ngutshele mzalwane. Isizathu ingane zakho uyakhona usesontweni imihla namalanga. But abantu bakwenza inhlekisa, hayi ungakhathazeki. Udinga udumo. Udinga udumo. Hayi, osiyami. Udinga udumo. Udinga udumo. Hallelujah. Njengoba ufast uthandaza mntaka baba. Kodwa kini ngathi abakholwa bonke. And mawuthandaza ngathi kuya ngokuya kuba worse. No, don't cry, don't tatasela. He needs the glory. He needs the glory. He needs the glory. He's looking for the glory. He's looking for the glory. Lalela, umefuna udumo, uthi ngizothatha uFaro, ngizokwenza inhliziyo kaFaro ibekhulu. Amalandele, ngoba I need us. Sometimes my thing udumo, fanele bekhona uFaro. Pharaoh must be there to witness the crossover. He must be there. Pharaoh fanele bekhona. Fanele babekhona abantu abazokhalisa Maria. Bathi uThixo ukushile. Bathi uThixo ukufulathele. Kanti ushaya kancane. Kanti ushaya kancane. Kanti ushaya kancane. Hallelujah. Hallelujah. Uzodinga udumo. Njengoba mntaka baba ukukhala ebusuku kube ngathi uThixo ukulahlile. Akakulahlanga. Ingxaki yakho udinga udumo. Mayidinga udumo nomhlobo wakho Lazarus uyakhohlwa ubuhlobo babo. Abheke ngale. Abheke udumo. iBhayibheli mayifika mabethu Lazarus usagula uyahlala. Ngoba when your situation is better, he remains until your situation is worse. Hey, Jesus. Umisimo sakho kusen kwathi ngisho uma kusena abantu abaningi abasosula Maria noma inyembezi kumela deda hlehle uma abantu bengasekho eseyethu Lazarus esesethuneni Lazarus eselungu Lazarus bengasekho abantu. And then he show up. He will never show up kuseneniki labantu akayifuni disorder. Fanele bahlehla abantu bathi kuphelile ngawe kanti kuyaqala ngawe. Jesus. Lalela kwasinye isikhathi na usalila kusekhona amakhalane basokulilisa uyahlala. But once bathi mthuke besefa, he begins to show up. Esayethu Lazarus esanuka iphunga bengasekho abantu ngoba uThixo kwelinye ixesha ukudinga abantu bengasekho, ukudinga sewedwa, ukudinga in the situation of rejection bengasekho abantu asondele. When he leads you,
bayidinga fanele ke bake bahlehla abantu fanele bangakabibikho abantu kanti uThixo usendleleni ake ngikutshela uma kuhlehla abantu uThixo uyasondela uma kusondela abantu uThixo uyahlela lalela uma useneyinxaka uhamba uyayixolela omakhelwane uyahlela uThixo but ngalesikhathi sewukhala bengasekho abantu uthi ithe phala mingu che come on Nkosi ithe phala mingu uma abantu bengasekho uThixo uyasondela kwelinye ixesha abantu kumele bahlehla empilweni yakho ubone ngathi uThixo ukulahlile kanti la uThixo asondela khona iBhayibheli mayifika esesethuneni sebebekitshe ngoba itshe lisho ukuphela kwendaba abantu uma besenethemba phezu kwesimo sakho yila asazolinda khona baze balahla ithemba babekitshe bathi kuphelile ngoLazarus nezimpukane nezinambuzane nezilwane zathola indawo emzimbeni kaLazarus wafika uJesu lafika ikutani lafika ikakaramba wafika uzime wafika ungikhona owayakhona khona oyamakhona njalo mayifika wafika shaya kancane bengasekho abantu sebelahla ithemba mata but it's too late. What are you here for? What when it's too late? It's by my time when I begin my work, because I will never work uma abantu bengakaqedi ngempilo yabo. Mayifika akangenanga ngaphakathi but wangena ngaphakathi. Akangenanga ngaphakathi but wangena ngaphakathi. Ake ngutshela yena ungena labantu bengangeni khona, labantu bebalaka khona yila angena khona, labantu behlahla khona yila angena khona uThixo. Akangenanga kodwa watholakala sengaphakathi. Wathumela izwi. In the beginning he was the Word. The Word was with God. He was in the Word. Umathumela izwi wayangulizwi wayangunkulunkulu wayangunkulunkulu. Ngalesikhathi athumela izwi wazithuma yena ngoba he is the Word. Wayasithuma yena. Babamlinde ngaphandle befuna ukubona ukuthi uzokwenza njani. Ngoba kwesinye isikhathi niyanitshela ukuthi unathi kanti akasekho nathi, usengaphakathi kwimeko yakho. Wathuma izwi wangena ngaphakathi ehleli ngaphandle kanti ungaphakathi. Enabantu kanti akasekho nabantu. Wangena mayafika ngaba lo Jesus that was outside was speaking to Jesus who went inside. Jesus who was outside was saying, go, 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 Jesus, go, Jesus, go, Jesus, go, Jesus, go, Jesus. And Jesus who was inside, the Word. But there is the Rhema Word and the Logo Word.
uJesu ayingaphandle. Wait uJesu ngaphakathi. Hamba Jesu, hamba Jesu, hamba Jesu. uJesu ngaphakathi ethi muphi muphi ngoba ke ngutshela kwelinye ixesha ungayitshela ukuthi uthule kanti ubhizi ubheka imeko yakho. Where is he was saying come on Baba, where is Lazarus? Where is Lazarus? Where is Lazarus? Where is Lazarus? Because when people have rejected you, he's looking for your situation. Where is Lazarus? My figure, the word, langena Lazarus, impethu neyinunu neyilwane zaphelelwa indawo. Ngoba when the word comes, izinto abayihlela iminyaka, umizwi lifika, izifo abayihlela iminyaka siphelela indawo. Ake ngutshela, anginandaba unasukela noma unetswayitswayi, but namhlanje yodwa into engisenayo, I've came with the word. Ngoba masithumeliswe ushukela uphelelwa indawo, masithumeliswe ikhethi iphelelwa indawo when we speak the word. Asinali igolide nesiliva, but in the name, but in the name, but in the name. Mama wami, angiyazi ingxaki yakho, anginali igolide nesiliva, kepha ngishakhuluma izwi, izwi. They've written you off. Bathune AIDS, bathune cancer, bathune shukela, bathune netswayitswayi, anginandaba unahlobo luni lesifo namhla ntambama, kepha ngiyisa nendawo. People are getting healed right now. Ashandara baba santaya. Siza nezwi. Uthi uDavida mayibhekene noGoliath, uza kimi nenkemba nomkhonto nehawu, kepha ngiza kuwe negama. Oh, ngiza kuwe negama. Angiyazi imeko yakho, kodwa ngiza kuwe negama. We have came with the word. Umizwi lifika, izifo siphelelwa indawo. Umizwi lifika, inhlebe iphelelwa indawo. Umizwi lifika, inzondo iphelelwa indawo. Namuhla kade uba umzalwane but awuxoleli, silethe izwi. Uma lifika inhlebe iphelelwa indawo, ukuzonda ube yikholwa nabantu angabaphiwe, namuhla siyakuqasha lawo moya. Yonke imoya kaSathane iphelelwa indawo. The appetite is bold and bloody. Appetite, the rhythm city, appetite generation must figure pellet right now. We said in the word. Sing athandas. Angisazi isimo sakho. Angiyazi ingxaki yakho. Abanye benu they are looking for you. You have got enemies. I don't have anything to protect you, but I'm going to speak the word. You have got diseases in your body. They are running through your veins, your blood veins. But I'm going to speak the word. The word will go inside the blood streams of your body. Uma lifika igates, kusho ukuthi AIDS iphelelwa indawo. Namhlanje ntambama, I feel the healing power.
Come. Kichima. Your healing is here. I want to speak the word that heals. Shandari katala baba basan. Oria katala la baba babo. Shenderia kasa. Riendele le baba shandali baba kasa. Uriendele le baba shanda. Uriendele le baba shanda. Uriakandala la baba babos. Kichima. I'm going to speak the word. Right now the word is running through your blood veins. Right now that sickness is melting. Yes. You are getting healed. Yes. We are healed, man. Valamel. Abanye banamadimoni abagulisayo. Kunento ozwala kuwe ngathi ukugula kanti amandla aSathane. Kanti moya obumnyama right now ngithumela the word in Jesus name. You are getting healed. Ninamadimoni niyasha. Jesus name. Yes. Yeah, nakog. Niyasha. Moya yobumnyama. Pelelo indawo. They are getting healed right now. Oh, yeah. Kuyenzeka. Amadolo ayakhutha namuhla ayahamba. Pneumonia namuhla. Yes. I send the word. Is here. Kukula namuhla niyathutha. I send the word. Vala mehla kuthule. Salwan, ngithengicela uvala amehlo akho and be quiet. Come out. Shanini. Jesus name. In Jesus name. Sickness, I command you to leave them. In Jesus name they are getting healed. A big towel. That one. They are getting healed by a pillar. Yeah. Lawyer Baba, the anointing is working on you. Amandla sebenza ku. Angiyazi meko yakho. But uyaphila manje. Ngaluvala amehlo akho phakamisa izandla. Uyaphila manje. Believe it, uyaphila manje. Mama wami uyaphila manje. Mfowethu, tata wethu, you are getting healed right now. Beka isandla sakho la kubuhlungu khona. And begin to receive an instant miracle. Uma baba izwi lakho limili nguna phakade lonke. Sebenza manje emfihlakalweni. Sebenza manje bayaphila. Laba bezubuhlungu buyahamba manje, buyathutha. Right now. In Jesus name. Laba baneminyaka kuthiwa bayagula, they will never be healed again. In Jesus name, I speak healing. I speak deliverance. I speak divine healing.
Yes. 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 You are feeling something. You are feeling something. You are getting healed. You are getting healed. Nina matimoni and gubo abanyan makulisayo. Right now niyathutha. Kegama lika Jesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Vala mehlo akho. You are getting healed. You are getting healed. You are getting healed. Right now. Call enhlizweni yakho. Uthi imeko yakhe iyasha. Kugula kwakho kuyathutha. Simo sakho siyasha. Uyaphila. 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 Thank you, Jesus. Uyaphila. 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 In the name of Jesus. Uyaphila. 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 I'm saying uyaphila. In the name of Jesus. I'm speaking life In the name of Jesus. upon you. You are getting healed. Ngifanele abantu abathi bebegula bebezubuhlungu. Manje abasabuzo. Maye khona njalo phakamisa isandla. Thank you, Jesus. God bless you. God bless you. But manje ngisabuzo. I want you to check yourself. Thina sonke abanye singazehlisa izandla. Ngifuna laba bantu abathi bebezwa ubuhlungu sebefike la manje abasabuza ubuhlungu lebakade bebuza. Phakamisa isandla. Amandla kaThixo is working. Shayela uThixo izandla. Laba bathi abasabuza ubuhlungu bebuyele endaweni zabo and believe in an instant miracle. Laba bathi bona they are still feeling pain. Uma kukuthi ubuhlungu obuzwa manje, it's not something that is like a disease. Abanye they are going to go and check. If it's something that needs to be checked, you are going to be healed. Abantu abathi they are still feeling pain, don't go. Mawusabuza ubuhlungu, mawusayizwa pain yakho, remain here, don't go anywhere. But if you are healed, you can go back to your seat. Or not, I'm still feeling the pain. Phakamisa isandla. Ubeke la kubuhlungu khona. Nina esenphilile. Believe akona amandla umuthi lo. Amandla kaKristu. Sikhuluma izwi. Likijime athi uDavide lokuphila emathambeni nasemkantsheni wami. It is healing and medicine in the marrow of my bones. Or not, you still feeling pain. Right now, it's melting under this influence of power. Under this influence of power. I rebuke your sickness in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Shall you take Uzan? You still feeling pain? You can go back to your seats. Traumatized. Okay. Baba kameni lika Jesu Kristu. Jesikhulula emhlabeni naphezulu ekhaya kuyakhulula. Baba wethu engcwele ngikhulula ingqondo yakhe. Kuyo yonke imoya nawonke amandla esitha angaba ibophile. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth, set her free. Nkulunkulu wethu onamandla from the spirit of trauma in Jesus' mighty name. Nkulunkulu wethu onamandla onke, do an instant miracle upon her life, upon his life, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Sondela tata. Okay, gazi flow kahle. Nina gazi moya yobumnyama. Stroke, spirit of stroke, I command you to leave right now. Attending ngegama lika Jesu.
uthe baba wethu namandla onke siyokwenza okukhulu kunalokho wena wakwenza. Wathi moya ingcwele usenzile ikhonzi zakho. Wathi baba wethu namandla usenzile amalanga bomlilo. Right now igazi liyahamba. He is getting healed. He is getting healed. Right now. Ngegama likaJesu. Uyaphila lo baba. Akangisayile izandla uThixo bantu baseMaritzburg. Ngegama likaJesu Christ. Does it circulate? I command you to circulate properly right now. Ngegama likaJesu Christ waseNazareth. Lo baba uyaphila. Uyaphila namhlanje ntambama uyaphila ngegama likaJesu Christ waseNazareth. Oh, akanishayela uThixo izandla. Oh, look at the miracle. Oh, somebody give him praise. Yini incwadi yakho sisi? Do you believe you can be healed? Do you believe? You believe in who? In God. In God who? Jesus. Thank you. We are not Mawuzela awuzange enyangeni. Vala amehlo akho ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uyaphila manje. Sizange ukuzokunika ikhofi. Asizange ukubhixa ngovaseline, but sizokunika igama. Vala amehlo akho. Moya yeyimpethu. Kaniyala manje ubaniphindele kwalasha. Baba wenu uSathane. Ngegama likaJesu. Mboyisi. Vala amehlo phamsizandla ngegama likaJesu. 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 Moya ngiyangikhapha ngomlilo. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. I release fire. Ngegama likaJesu. Uyaphila manje. Uyaphila manje. Uyaphila manje. Uyaphila manje. Uyaphila manje. In Jesus' name. Nina moya, come out. In Jesus' name. Moya ngcwele nginikeza inkemba. Ngiyakhapha manje. Leave her in Jesus' name. Shall you take us out? Analysis. Vala amehlo akho phakamisisa. Ngicela laba bantu abathi banezifo ezisegazini labo. It may be any kind of sickness esegazini. Cela usuke la khona uzela. And mawuzala ngicela ukhole enhlizweni yakho ukuthi uzophiliswa ngamandla angabonakali. Suka la khona uzela. Kulaba abantu abazala ngicela kuqala bathi bayinikele impilo yabo kuJesu. Phakamisa izandla. Abangakayinikele impilo yabo kuJesu babone benza njani. Ngoba bajwayela abantu ngitshontsha. Bazophila la bahambe baqale phansi bagule bathi ayikho lento yetente. Healing without Jesus, there is no progression. Uma khona abantu abagulayo sicela uqanga labanezifo zegazi. Suka la khona uzela ngaphambili. Sifo segazi. Sifo nje segazini. Ngifuna labantu abathi abakayinikela impilo yabo kuJesu. My brother, my sister, this is the time of being serious about the Lord. Akulona ixesha lokudlala leli. Yabona into okukholwa uphinde uqale phansi imkhubu ukhala ubuye la etendeni usindise uphindele emumva. Asikho leso sikhathi siphelile.
Nina bazalwane intsha yanamanje ajwayele scandal. That's why impilo yakhe ineyikandala. Mawumkela uThixo fanele uhlale edolweni uhlale naye. Ngoba ubukela ama rhythm, that's why impilo yakhe inama rhythm iyama njalo. Ufuna abantu abathi bengidlala, but namuhla kuleli tende I want to receive Jesus kabusha. Sukela khona uzela ngaphambili ngithandaze kanye nawe. Ngenxa yesikhathi sethu. Akekho umuntu ofuna ukwamukela uJesu la etendeni sivale. Sithandazele labantu. I want to receive Jesus. I've been going to church but bengasindiswanga. Namuhla ngifuna ukwamukela uJesu. uNkulunkulu akusize dadewethu. Kunabantu abaningi bahleli angazi bangibhekeleni ngoba uyayazi ingxaki yakho, uyayazi impilo yakho. Lento yenza yokudlala isonto ngeke kukusiza. Kuyokusiza ngani ukuzuza izwe lonke ulahleke lokuphila okuphakathi. Namuhla uyi-chips, but shame to you, the day is coming where you will be the chips in hell. Funa abantu abafuna ukwamukela uJesu ngempela, suka la khona uzela ngaphambili. Suka la khona uzela ngaphambili. Hey, yakela ukuba uschoose me ngoba the day is coming the day is coming la bantu babelila khona. Athi uThixo lafika itende Pietermaritzburg wawuyi chips kanti leli tende liyadlula. Funa abantu abafuna ukwamukela uThixo, don't ask your neighbor mhla ufa uyobe wedwa ethuneni lakho. Don't look at your friend mhla ufa yolala wedwa ethuneni. Bonke abantu abafuna ukwamukela uJesu sukela khona uzela ngaphambili. Onke ama church goers afuna ukuphenduka asindiswe namuhla asuke la khona ezela. Shashani bazalwane, I want to pray ngenxa yesikhathi sethu. My church goers enfuna ukusindiswa. God bless you. uThixo uyakusiza moya ngcwele. Abantu bazenzela ifavor. Bamukela uThixo abantu bebhekile. Akuyokusiza ngani mntaka baba ukukhohlisa abantu kanti enhlizweni yakho yazi ukuthi awusindiswanga. Wenzela abazali nabantu. Bengiya esontweni kodwa namuhla ufuna unginikela impilo yami kabusha. Suka la khona uze phambili. Phuthuma. Sontweni bezidlala sishaya isikhalami sonta siphindele emuva sisawunde futhi siphindele emuva. But namuhla ngibonile ngathi ngirounda kakhulu. I want to give my life to Jesus. Anibusise uThixo bafowethu. Nazenzela umusa. Abanye bebhekile. Nazenzela umusa. Don't ask your neighbor. Ake yolala wedwa encubeni lakho. Omunye kwashinyelwa kanje walibela ukudlala ehleka. Kanti mayiphuma uzofa. Awulazi ilanga lakho lokufa. Namuhla uyadlala kuyahlekisa. Awulazi usuku lwakho lokufa. Mhlambe ithuba lakho lokugcina leli lokuyeka lobusonto obhlalayo usindiswe hlukane nesono. Suka la khona usela ngaphambili sithandaze kanye nawe. Yes, thank you very much. Laba bantu abagulayo ngicela nivala amehlo. Angisazi isifo segazini lakho, but there is one thing I believe. Okay. Nina nilenga mumva ngelisho lamazwi emva kwami. Nkosi uJesu. Namuhla uvala amehlo akho phakamisa izandla zakho as a sign of surrendering your life, as a sign of defeat. Uthi Nkosi uJesu. Namuhla ngiyayinikela impilo yami kuwe. Mayiphathwe nguwe. Thabatha ukuphila kwami. Ngizinikela kuwe. Abantu bebhekile. Ngizinikela kuwe. Sathane namadimoni ngiyadivorce nawe. Jesu Kristu ngiyashada nawe. Ngena enhlizweni yami. Busa impilo yami. Uthe wena uma ngasemnyango uyanqonqotha. Uma umuntu evula
uyangena enhlizweni yakhe udle kanye naye. Ngena enhlizweni yami busa impilo yami. Sibashayela izandla. Baba wethu onamandla onke, ngikhulula iprotection, bavikele, ubabiyele, ubakhusele ngegama lika Jesu Kristu. Baba wethu onamandla, ubapha amandla okuqhubeka bangaphindele emuva ngegama lika Jesu Kristu inkosi. Amen and amen. Nina bazalwane enla, nina bazalwane enla enigulayo enezifo, laba kade bayinikele enkosini kunamaphepha bawaphethe, ngicela bawagcwalise. Nina enla ngicela nivala amehlo niphakamise izandla. Baba, ngikhulula umlilo, ngikhulula ukuphila ngegama lika Jesu. Gijima Baba ngemthambo yegazi labo, ukhuculule zonke izifo eyisegazini labo ngegama nangegazi lika Jesu Kristu. I dip them under the blood of Jesus Christ. Every sickness in their body is melting right now in Jesus' mighty name. Every sickness in their body is getting bent right now in the name of Jesus Christ. You can go back to your seats. Bazalwane, asime ngenyawo. Bazalwane, niyambona uNkulunkulu esebenza. Ngicela sonke bazalwane, cela ifundise. Awuthathe noma intoni isandla sakhe ehlangana nayo, uzoplanta la ugcobena lomfana. Uthathe noma 5 rand, 2 rand, 1 rand, 10 rand, whatever. Just come. Abanye sebeqayile bakwenza. Just come and do it. I beg you. Bazalwane, uNkulunkulu uhamba ngenyawo, akakhethi ibuso bamuntu. Ufuna nje isitsha akazosebenza ngaso. God bless you. Ngicela nisuke la nikhona nize. God bless you. Shesha bazalwane. Nakusasa izinto zenzeka. Thank you. God bless you. God bless you. Waza sifundise yekela ukuba ungoqo. Come uzotshala ogcobeni. God bless you. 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 Kunomuntu lana oqaqanjelwa yinso yaka right. Ngicela umuntu engahambi ezela kimi uqaqanjelwa ikidney yaka right. God bless you. God bless you. Ngicela benze nje bazalwane, odani le CD ne DVD. It's so powerful. Niyangivumela bazalwane. Wengathi akudingi ushumayele, bese ufaka iCD, ufaka iDVD nasenganeni nakubahlobo bakho bazophenduka. Asiphamiseni izandla zethu. God bless you. God bless you. Awubonge lungisana. Sibongile baba wethu ngcwele, sibongile uNkulunkulu onamandla. Ukukhuluma kwakho akufani nokukhuluma kwabantu. Ukukhuluma kwakho Nkosi kuyasiphilisa. Ukukhuluma kwakho uNkulunkulu othengcwele kuyasihlakaniphisa. Nanti ifa lakho, nanti ibandla lakho. Namba abantwana bakho sebephuma behamba ngeimoto ezahlukeneyo, emakhaya ahlukeneyo. Siyathandaza ngegama lika Jesu Kristu, bavikele uNkulunkulu othonamandla, ubusise nomntwana wakhe inceku yakho osikhonze ngayo ngegama lika Jesu. Siyabonga kakhulu ke uNkulunkulu othengcwele, in Jesus name, amen. Shine